Cha, ngithatha isinqumo sokuthi ngihlangane noma ngenze iy'nhlelo zokuthi ngihlangane noBhunu nobaba uMgube, ngoba ngathi mina ngimdlalisa ubaba uMgube, ngimdlalisa njengoba ngichaza ukuthi ngimdlalisela ukuthi abuye egemini abe khona, ngoba yikhehla lakhe nje lami engilithandayo futhi liyisibusiso kimi. Hello? Yebo. Yebo Shakuthi. Isibona njani? Ngiya isazana. Ayisazane kubani? Hawu kahle ndoda. Umfana wakho la ugcoka elisha. Safari ugcoka elisha. Eh. Hayi. Umfana wamanje noma mhlawumbe samaswana ezinkonyana zakho lezi. Angisazi. Zabe bala bhuti ehlisa umoya. Ngifuna ukubona bhuti shaya inyama lapha ngisingane super fat. Hayi ngingangisuthi mfethu angilazi. Abafana abangena amakhanda njengami. Kodwa-ke ngiyabekezela ngoba phela ngigcina usuku ngiyakuqonda ukuthi ngiyamazi ukuthi umuntu onjani, yabo. Ugube yazi. Uthi into enye insizwa lapho, insizwa ozoyithinta. Ngitshela nje nomuntu oseceleni hayi mgube. Bafuthe nkosi. Sikhona bhuti omdala. Yebo. Mara bhuti bengisheka lapho ukuthi ugcine nini ubhuti u-Ali. Befuna sibonane lapha ngoba ungasibona manje bangimthinta, ngiyamuzwa ukuthi umoya wakho uphezulu, yabo. Kodwa ngifuna bengajabula. Came together from every corner wonke umuntu. We came together for our communities. For the Onedi, Yanke, the Owens, brothers and sisters, Namajita. For the places we call home, our families, neighbors, and our friendships. We made our voices and votes multiply. Every voice came together. Sithi asibonge Mzansi. Danko, thank you for putting an X for your community. Every voice together. All right, cheers. How's it going? See? You having guests? And the toilet looks like this. Clean, eh? It is Mitch. How do you wait and shine? It's 50% thicker, so it cleans longer, killing 99.9% of germs and removing tough stains. 50% thicker, happy wait and shine for a germ-free. Completely. To make your way up, there's a few things you'll need. A fantastic bodyguard, No texting the ex on my watch. a publicist to get you out there, a therapist to keep you going. When you've got just one, you've got everything and so much more. Ginini, natural sparkling breakfast Asante. Not for persons under the age of 18. Okay. Lipstick is for mommy, not the wall. Children, they are cute no matter what they do. But there's nothing cute about fever. Calpol starts to work on fever in just 15 minutes. Trust Calpol to work on fevers fast to bring back their cute smiles. This is it. The real thing. You can already taste the reward. And if others don't see it, tell them to look deeper. Because true value comes from within. We give it our all, then rise and do it again. Here's to Africa's most awarded beer. Enjoyed by champions who know their worth. Carling Black Label. There's gold inside. Yizwa, siyezwa maskara. Phela uzakhuluma nami ngoba phela uzakhuluma nami. Ngiyathi kungicasulele yanto, kodwa hayi, kwabuye umoya wehla-ke, yabona. Sabuye saqhubeka sakhuluma, ubhuti babo lapho uyambukela. Angesaka njengoba umqala umgqubu nje. Mina abalandeli ngibo, yabo. Ngeke abalandeli bami bekuvuma lokho. Ngiyahlonipha kakhulu. Yeah. Hayi, ngicabanga ukho ngibambile futhi ngiyaxolisa, yabo. Yeah, mara ukho ngibambile. Angizile ngempilo kubamba lokho. Ngenhlanhla enkulu-ke, hayi, bagcina-ke ba-understanda, bayabona ukuthi nabo hayi, umfana akekho kule nto esicabangayo. Ngiyacela. Yeah. Ngixolisa nje kubona bonke abafowethu nomndeni nobhuti, wonke nje umuntu othintekayo, ngiyaxolisa kuyena. Yeah. Kodwa wena phatha igama likaNkosana. Lamsaba ibandla. Umzembe. Baba. Baba umfowethu. And umfowethu futhi akusiyo ubaba yedwa, akazalwa umfowethu, sibaningi. Kahle kahle wena into yakho manje na usuyenza ithinte ngendlela ngakithi lesikhothamelayo sicela kuyona. Wena usubukela phela. Uyenzelani lona? Ngisho umkhulu wami, mina bheka umkhulu wami ubhekana yami. Ngakazi mina ngamlezi umkhulu wami. Umkhulu wami. Yebo, khona ngawathola ama-complaint anyana athi mina ngikhulume ngathinta umuzi wakini, kodwa nakhona futhi mina ngikhumbuli engomeni yami ngikhuluma ngiphatha ngisho isibongo nje sakaManqele, ngithi kaManqele kwaba ukuthi angikhumbuli, yabo, kangangokuba kwaze kwagcina sekukhona abantu abafuna ukufika izinto ey'ngekho la, bathi mina ngikhulume ngaze ngafaka ngisho igama kamama wakho. Into engangeke sengiyenza, umama wakho ngimhlonipha, yabo, ngeke ngaze ngakhuluma mina ey'ntweni zomculo ngifake igama likamuntu owumama, njengoba nami nginomama nje. Umgube ngangimsiza la mina, la nala la la nala la la, kodwa futhi khona konke mhlawumbe lapho wasekuhamba khona kugaxeleka khona, kube ney'nkinga khona, ubude bendlela konakala komphakathi. Njengoba ungizwa ngi-complaina nje ngobaba wami, ungazi ubaba wami uhlanganaphi nezinto ezenziwa. Two, angazi ukuthi umkhulu wami uBhelamela uhlanganaphi nezinto ezenziwa emculweni. Kuba mhlawumbe bengekho bhuti, ningilekelele, ngiyacela sithole mhlawumbe indaba ethile eceleni, ngoba kuzodlala abantu manje, yabona, zabe sebeshutha izinto ey'njengalezi, yabona. Yeah. Silandela. Asilandela. Yebo. Ikhona ngempela le. Ngoba kubalulekile ukuthi uma ukhuluma umlando wakho uyinsizwa noma kubheka umlando wakho uyinsizwa, ungagcini kunabantu abayizitha ngempela zangunaphakade, ngoba kunabantu abayizitha ey'mpilweni zethu. Njengoba singabantu, kunabantu abayizitha zethu, kodwa futhi labo bantu labo abathintekayo emlandweni wethu omuhle esinawo. Sezami ingane, yabona iy'nsizwa zami lezi zombili, yabona zingakanani. Kahle kahle, ukube mina nginabafana abahlaza njengomthandeni, ngabe sebeke baphawula ngale nto yenziwa umthandeni kubaba wabo, ngoba ngiyazi ukuthi abayithandi le nto, yabona. So ngoba mina inhlonipho ngiyexisha ngenkani enganeni, noma ngabe kuthiwa ingane ayizwa, ngiyayihlohla inhlonipho enganeni ngenkani izilalele, yabo. Yingakho ungakazi uzizwe ziphawula ezami iy'ngane ngokudelela umthandeni, kodwa insizwa kakhulukazi nje esemva kwami, insizwa engahlangana nomthandeni, abehlangana khona kushube ngempela, kodwa ngokuhlonipha izwi lwakhe awukwazi uyizwa ithi ipi, yabo. Kunjani, kodwa nje ngokwenhliziyo mina, ngokudala kwami, nakho ngizwe abantu abangona empilweni, umhlaba wonke uyazi, nabalandeli bayazi, kodwa namhlanje ngiphila, yabo. Njengoba ngizoyibulisa nje le ngane le obusukhuluma ibuza, ngabe uyikhulumisile, ngoba phela omama bayihlolile ingane, itshitshi ngizela intombi mina, itshitshi leyana, ngizobe ibulisa nje ngaphandle kokuba mhlawumbe ngokungabaza. Yabo nje uzofanele ufikele nawe nkabe yami uzoyibonela. Ngifuna ngibone umhlehlo ngoba umhlehlo wetshitshi uyakhuluma. Awufani nowentombi ongafico. Uyabo? Mhlawumbe nale yomama mhlawumbe bengingathi ngoba thina wethu eyinsizwa eyamadoda iyaphela. Kodwa leyo mama ayipheli njengamadoda. Mhlawumbe bangsolwenza uhlelo lokuthi ngibuke ukuthi omama mhlawumbe kulezwa kanjani usiko, gcinwa kanjani usiko lokuxolisa enganeni yabo nasemsebenzini wabo abawenzayo ngoba njengoba besebenza behlola iy'ngane nje bathemba ke nomama. Nani ningabazali nithemba ke nomama ey'nganeni zenu. Ithi ingane mayilapha noma kuzosho lengane makuthi khona sekudla amantshontsho sayo. Sizolenza uhlelo ukuthi mhlawumbe ubhuti ngoba sizobe sixhumana manje uzobe sengitshela ubhuti ukuthi bathini omama yiluphi usiko ongalandeleleka nemigudu engalandeleka bese sikwenza bese kuphela ememulweni wengane futhi kadadewethu ngisho njalo udadewethu ngiyobe ngikhona noma kanjani ngiyofika noma umsebenzi sithanda ukuba mningi lesiqole nesikhathi esibi umsebenzi sithanda ukuba mningi kodwa ngiyobona iplani ukuthi ngifika kanjani ngayiphi indlela futhi ngifika ngayiphi surprise eyojabulisa mhlambe umndeni jabulise nawe futhi jabulise nomphakathi walapha eMatimatolo. Siyabonga. Lento engenza ukuthi ngihlale phansi nomkhulu yinto engisengayenza nanoma ubani owake waba nesandla empilweni yami ukuthi ngibe umuntu ongcono uyabo namhlanje. Anginaso isitha sangena phakathi mina futhi anginaso isitha isitha enginaso ngisuke nginesitha sangempela sokuthi mhlawumbe umuntu onomona lowo noma unjani kodwa nje ngokwenhliziyo yami nangokudalwa kwami nakho ngizwe abantu abangcono empilweni. Umhlaba wonke uyazi nabalandeli bayazi kodwa namhlanje ngiphila yabo. Hayi inkulumo ayiphelile kodwa ke hayi sewuxolo selukhona. Ukhayza mshana. Ukhayizelana. Ukhayiza mshana. Mase kuphele le nto leyo sekumele siye emakhweni-ke manje joyina amasoka. Kuthini ukuphawula kwakho? Ngidla isibambane samagolide. Ngithi igcokaphi sayidini. Qeda kulibuka. Ntombela. Yebo qhawulana. Baba Ntombela. Yebo qhawulana. Awu Ntombela usowaphuza ikhokhi. Akunjalo nje. Usowaphuza ikhokhi. Ususamfana esekhanda. Uzama ukulandelelisa yami lapha. Badlilangwa yenye ubhuti esihamba nayo. Iyangena ingane kwesitolo. Badlilangwa yenye. Ayibona perfume yakho. Akusiyo perfume yengane. Sesanthini nase-Eastgate kuphela. Manje uma usazoyoyicinga kwamayimayi njengoBig Zulu ngeke. Yo, bamkhalela ngenhlamba. Bahlulwa umdlalo bomkhalela. Betheni la. Betheni la. Yo boy. Athi ke ngikhuluma. Bamkhalela ngenhlamba. Bafuna ukumsakaza ngenhlamba. Leyo njalo leyo yothi eyobithi into emini eyobithi into nongoma yawuthi asibhedelwa. Asibhedelwa nje thina kwanongoma. Ukhuluma impisi engaphethe Kwamaseni ma. Ephethe isibhamu esingenayinhlaphi. Wangiphunyula. Uqeda kudlula manje. Fana labo tamatisi laba abaphatha amasimba ogodwa. Uqeda kudlula khona manje. Uthi umbonile khona ngojabela. Faka nomese. Siyadlala abafana. Etha lo. Sobe ngikwazi. Awuqhubeke ngethi hawu singadlala abafana. Hawu. Usobe ngikwazi. Shembe. Hey, usikhothele. Hey, usikhothele. Hey, wentombi, wentombi. Wakhayisa mshana. Umuntu engalali edwa eThekwini nikhona, ake nisabawele phela. Kuthiwa uqeda kudlula manje lana simfuna ngenhlamvu. Ake nisabawele nzamzami kubi. Indlala yangapha. Hayi kodwa impilo kuyaphileka ngeke nisibuke manje. Namanje nje yami. Bukani bafowethu. Asithole lapha Bukani kodwa. Thini uphawula kwakho? Isikhova FM siyabanyanya. Yes, inkosi umbhebe. Isikhova FM siyabanyanya. Bengisacela. Sawubona. Yebo ninjani? Siye ninjani?